Sanibongelela sithi nje lo enimbonayo kuMajayivani. Majayivani igama lakhe langempela uNomfundo Mhlongo. La sibona ijabulela president wakhe weNACOL. iNACOL ke iqembu elisha lezepolitiki, National Community Reparations, elishayelwa uMr Hlophe okuyena upresident walo. Isiqubulo salo sithi ke building our nation together as one. So lo enimbonayo undodakazi kaBonkosi Alex Mhlongo odabuka le kwaMhlabela Lingana kwaKhumbulalweni begcekeni, undodakazi yakhe phela lo umnikazi wesibani solwazi TV esitholakala o71 7568 692. Isibani solwazi sitholakala o71 7568 692 noma kwi-email yabo ethi isibanisolwaziprop@gmail.com. That is isibanisolwaziprop@gmail.com. Sithi nje subscribe, ni share, ni comment